everyone, welcome back to Sunday Live Show, and thank you so much guys for tuning in. I'm back again with the Mzansi Soap Stories, and today song about umkhokha. Bathi ke akuni nje kuphela lapha empilweni kaMamzobe kulenyanga, kodwa liyayithela, liyayidliva. Indaba enkulu ke guys ukuthi ke bonke abantu ke bayibuza ukuthi why umkhokha ubalandela kangaka abantu bakwaphakathwayo ekubeni umzimba kaXolile nokaMlungisi washayo. Ngokuqala guys, umzimba kaMlungisi abawushayanga futhi nomzimba kaXolile abawushayanga. Izolo mama umprofeti uthe into yenza ukuthi ube khona umkhokha ukuthi lo muntu oqala washona emndenini azange azashawa, uye ke lo owenza ukuthi abantu bonke ke bashoneke. UMamzobe gazi bekufihlile lokho engakuvezanga, kodwa ke iqiniso lithi ke uzokuveza asho ukuthi cha impela uqinise mama umprofeti azange ngimshaye uXolile, then kuzodingeka ukuthi ke umzimba kaXolile uhambe uyombiwa bese ke eyashawa ke asamathambo ngoba phela kudala ashona. In real life guys, I don't think ukuthi kufanele kuze kuyombiwa isidumbu. Ngiyacabanga ukuthi khona ezinye indlela phela yabo labantu babaprofeti nezangoma bakwazi ukwenza ngazo, mhlawumbe ukuthi kushawe imbuzi, angazi ngiyasho nje nami, kodwa ngiyacabanga ukuthi hayi ukuthi kuze kuyombiwa isidumbu phansi, hayi angicabanga kanjalo. Sathi ke sibheke lokho ke inkosi yami ukuthi uMamzobe ushonelwe ingane nanokuthi ke kumele kumbiwe umzimba kaXolile. Nangu kunompendulo guys usebuyile ke uzobribe uzofuna imali phela lapha kuMamzobe, njengoba ke uMamzobe wethe akamfojeli iwili kodwa imali azange zamkhokhela imali ephelele. Waphinde futhi unompendulo wathi cha bobo, ngicela ukuthi ungikhokhele njalo ngenyanga. uMamzobe ke wanqaba ke guys, osekumangaza ukuthi umndeni wakaMthembu uzolithola iqiniso ngendaba yewili. Engicabanga ukuthi unompendulo uye ozobatshela, kodwa ke amathiyezi aveza ukuthi ke she will play her last card ke uMamzobe, esingazi noma ke izophumelela yini after everything that has happened to her. Bathi ke uMamzobe uzozama ukulungisa ubudlelwane bakhe nomndeni wakhe, which she find it very difficult njengoba ke noGabsile naye engasayingeni eyokumthakathisa noma eyokuthakatha naye. So ke guys, izinto kaMamzobe impela cha zinzima kakhulu nje, ukuthi kulunga la kumosheka la akuhambi neze kahle empilweni yakhe. Ngapha uphakathwayo ufuna ukuyolobola, so nje guys uDecember kaMamzobe ubungemuhle neze kahle. So guys, that's all I have for today. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.